Ungqongqoshe uChris utuse umsebenzi wamaphoyisa omgwaqo kokuqinisekisa ukuphepha emgwaqeni ngempelasonto yePhasika. Uthi nezibalo zezingozi ezijwayele ukwenzeka ngalesikhathi zehlile. Yize kunjalo kuboshwe izindimbane zabashayeli nabahamba ngezinyawo ngamacala ehlukene okwephula imithetho yomgwaqo. The fatalities and the crashes are showing a significant decrease in all provinces, with the exception of Mpumalanga, where, as you know, there was one very serious accident on Thursday evening. Umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal uthi kwandiswa kwamaphoyisa emgwaqeni eminingi yesifundazwe kuthela izithelo ezinhle njengoba sehlile isibalo sabashone ezingozini zomgwaqo uma kuqhathaniswa nonyaka owedlule. Kanti-ke iziphathimandla zomgwaqo ziyaqhubeka nezivimba mgwaqo ezingxenyeni ezehlukene zesifundazwe. Zu-7 imoto esezikhiphile ukusebenzisa umgwaqo sathatha amadiski sasesesiba ishuyishwa iy'ncwadi zokuthi abahambe bayozilungisa lezo imoto azisekho emgaqweni, siyikhiphile emgaqweni. Sathola abaphuzile bedrayiva emgaqweni benotshwala egazini labo. Isifundazwe sase-Eastern Cape sibike isibalo esiphezulu sabashayeli ababanjwe beshayela bedle amanzi amponjwana kule mpelasonto yePhasika. We have arrested no less than 250 people, primarily for drunk driving. And we believe that by arresting those people, we would have saved a lot of lives. Those were accidents waiting to happen. Umnyango wezokuthutha uthi uzodedela izibalo zokugcina zezingozi zomgwaqo nabashone ngamaholide ePhasika eziqinisekisiwe ezinsukwini ezizayo.